Bafethu okay sesibuyele noba part 3 le angithi. Part 3 sesibuyele no part 3. Nangefona nakho. Hayike. Nangefona. Oyivala manje. Mkhulu ngithi sengifuna ukukufonela. Mana mkhulu ngisacela ukukuthumelela inamba manje. Nazi nje bese siyenzile sithi sifuna ngithi ngifuna ukukufonela. Futhi ubuyele futhi. Ya ngiyacela ke hlala lami ubuyele. Buyela khona mkhulu. Buyela khona. Buyela khona mkhulu, buyela khona. Ha. Yekazihleka. Ngibheke ezinye inamba la. Unazi. Buyela khona futhi, buyela khona. Sesimshayisa live. Ufika ku-ATM manje sibese wena. Ufika ku-ATM manje bafethu inamba sithi ethi angiyibise. Nangefona. Excuse me. Mkhulu. Phela ufonele manje. Angezwa mkhulu? Awufoni nokubizela ama number lawo. Oh ngifone mina. Okay mkhulu ngizofona manje. Okay, so 10 meter now. Hayi ngeke lo mkhulu wethu. Hayi ngiyamthanda ke lo. Hayi bafethu nosixolela hayi. Hayi awuthi simfone. Fona wena ungibizele inamba. Uzonginikeza 10 million kanjani? Yo. Sengiyamfonela. Ayakidlala wena yakhithi. Yebo. Ya mkhulu. Yebo sini. Zithi uthi nakhuze la ngoba bengenza i-screenshot la zithi 051 051 yes 7855 55 yebo 7855 79 yes iphini ithi 6352 051 7855 855 7855 yes 17 9 Iphini 6352 52 amount anges 1200 simkhulu 1200 baba semo yaweza oda ayifuna la itaphuma la angizwa mkhulu ayikaphuma imali ayicela ukusasa uhambe lapha kaphepho noma lapha ukuthumela lapha kaphepho leyo mali noma ka Shoprite kusasa kaphepho noma ka Spar mana mkhulu ngeke mana mkhulu mana ngisacela ukukuphindela lezi namba mhlawumbe wena wenza lo 0
051 05178 051 78 78 55 55 179. 179. Yes. Iphini ithi 6352. 6352 Yebo. 12. Yes. Baba wenze kanjalo kusasa uphume lapha ka phepho noma lapha ka spa imali hayi. Mana ke mkhulu, hayi ngeke. Awuthi okungcono. Hayi mana mkhulu, yazi anginakanga. Ngilokhile lena guzane mana, othi ngi-unlock le mana ngisacela ulinde lapho ngikwenzele manje futhi. Yazi anginakanga. Awukhiphe lo nakuzane. Lo cash send ngizomana othi ngu-unlock la efonini. Mana ngivale manje. Ngizokufonela manje. Yazi anginakanga. Yezwa mkhulu. Baba uphume lapha ka phepho noma ka spa le imali. Mana mkhulu ngizofona manje. Ngisacela ukukufonela nje manje. Manje. Kahlamba baba ngihlala kude mina ngiyangizwa ngihamba ngenyawo senza yabona la ngicabangela mina manje. Awungeke phela kehla lami phela nami ngidinga ukuthi ngibe rich manje kanjani ngoba phela siyadingana la. Manje mina ngenze njani la? Ngisacela ungibekezelela mkhulu. Baba kwaphepho noma ka spa ungafone futhi kusasa ngo7 noma ngo8 ufanele lesikhathi. Le mali zokuthumela lapha ka phepho noma ka spa kwale nombo okhuluma ngayo. Mana mkhulu ngisacela ukunlocka lena lento ngoba ilokhile la ngizokufonela manje futhi manje ngisacela ukuvala. Ma Mana phela mkhulu kahle kahle siyadingana la manje angikwazi ukungakufonela. Cha nami mkhulu ngiyafuna ungisize. Cause yabo angithi manje sesiyaxoxa thina. Emkhulu angithi siyaxoxa la thina so2. Uthumela baba phepho noma ka spa ungazifonele futhi manje ufunela lapho kusasa uthumela imali ka phepho noma ka spa la izofika imessage la nepin message nepin izozalana kithi uzokhuluma uzosebenzisa lena ombokhuluma ngayo uyangizwa Ngiyakuzwa mkhulu ngithi mina ngoba phela sengifuna ukuyi-unlocka bese ngiphinde ngiyenza manje. Mana phela mkhulu ngisacela ukuvala ucingo bese ngenza lento engisho. Mina ngizokwenza umsebenzi kodwa wena uzokusebenza mina ngizokusiza le mali yakho wena uwenze ngayo lapho kusasa uthumela le mali ka phepho noma ka spa ungawenze futhi lapho. Wemkhulu ngithi mina ngisacela phela uku-unlocka lento bese uyaqhubeka uyayikhipha imali lapho. Cause phela manje uma ungangizwa mina mengikhuluma. Qala uthi ngikhiphe lapha ka phepho qala uthi ngikhiphe lapha ka phepho manje uthi lapho neti bewutshela ngami. Wemkhulu. Hey wele video hey see you fan. Okay, bafethu siyabuya sokuba part 4. Hayi angiyazi le okay siyabuya no part 4. Hayi awuthi ngimhuphe futhi lo mkhulu ngeke. Na ngiyafona.